Hawu siyabingelela emhlabeni, siyabingelela kusizwe. Awu siyathandaza kumagumbamano omhlaba. Sithandaza enyakatho, sithandaza eningizimu, sithandaza empuma nasentshona nakwelikude. Senguye lo dokotela omkhulu. Kunza bekhuza uhlabe ngeke hlabe hlaba ngophondo kunethi hambele emnyama enhlangothi. Elidla umzili ukhanya licala udlanga libe liqedela painful. Bayinqana umsila bathi bayibulala kanti bayihlupheka. Dokotela omkhulu nomshayi wabashayi. Uyamshaya kanjani umshayi engashayeki? Asiyeke leyo. Anikho lapho. La ngisekuthini liyabingelela kusizwe kumagumbamano omhlaba ngibingelela kwabantu bonke nakubantu be-channel nabalandeli futhi bayo channel uDokotela Mshayi Wezitha TV. La simele kusekuthini ngisoqala ngixolise kusizwe, ngixolise kubantu, ngixolise futhi nakubalandeli. Benkade ngingashuthi ngoba ngibethwa ngu-network la bekhe kwakho izinto zama-load shedding enkulu la endaweni yakithi eQonce. Yangishayeke lento yokuthi ngingakhoni ukushuta noma ngichazela abantu. Namuhla ngithi abantu bebengangitholi bazongithola, abantu bengangitholi ku-WhatsApp bazongithola, abantu bengangitholi ku-YouTube bazongithola, abantu bengangitholi ku-TikTok bazongithola manje ngoba ilungisekile lonto leyo ibiyenzekile yesizwe ke la e-Eastern Cape eQonce. Okay. Nayi inkulumo ebanzi. Le channel ngeke iphele. Le channel ngeke iphele. Ngale ngoba mina la ekhaya ngisafunisi ngiyenza. La ekhaya angisafunisi ngiyenza. Namuhla ngiphethe into yebhola. Ngibonile into yebhola ngathi hey iyenzeka uNkulunkulu wami. Yazi iqiniso lihle futhi liyakhulula. Into yebhola ikhona manje la ekhaya. Ngempela ngiyithestile many times iyasebenza. Yini emkhulu into yebhola? Mina ngithi wena udlala isoka. Ngikhuluma kahle isoka. Ya, isoka. Wena udlala urugby. Uyangizwa? Wena udlala itennis, ihockey. Bathi ngihockey la labelungu laba. Bashaye lokhu. Ya, hockey. Wena udlala basketball, netball. Uyabona? Lokhu ukuthi netball iyo ne netball. Ya. Wena udlala unetball. Into yebhola ikhona la ikhaya ngempela ikhona. Kodwa nayi instruction yami mawufuna uzane if udlala isoka noma udlala irugby or icricket, ya. Ngizivala zonke ngiyahlanganisa isport leso. Hey. Ngizafuna nje into eyodwa mawuza kuma ufuna lento yebhola. Ungiphathele lokho, yini lokho? Appetize. Hamba uyothenga appetize. Hamba uthenga appetize uyithenge yini lokhu le wine le bathi iRobertson Sweet Rose. Robertson Sweet Rose. Uthenge ne-appetize. Ube sothenga lenkukhu le nkukhu yahlukile bathi impangele. Uzoshekshela ngelizwe ngelanguage yakini ke. Kodwa mina ngekelami language impangele. Le nkukhu ihlukile ifumaneka amafama. Imnyama inamadot amhlophe. Ibhala kakhulu le nkukhu le. Yagijima Heknon baya. Uyangizwa? Bese ngitholela lo nkukhu uze kimi. Ngizokwakhela mina into yebhola. I get land. Sengitheste kakhulu, I get woza. Uthola appetize qala. Mawufuna into yebhola ube sothola iRobertson wine, Sweet Rose. Uyangizwa? Uze nayile nkukhu ukuthi impangele. Uze nayo kimi ngumthakatho ovunyiwe mina ngiyathakatha ngiyazazi ngiyathakatha Heknon baya God. Uyangizwa mthini? Ube sengitholela labantu ngizothi bazise nawe khoushube khona. Angizobabala ngobani la. Kodwa ngizokubalela abantu ofuna kusebenze ngabo eteamini yakho. Ngizobenza lento mina. Ngizobenza yona. Ngidlulile ke lapho mawufuna lonto leyo uza kimi nezinto ngizibalile ukuthi izanazo. Bese ngiyadlula lapho nako kunye sizo zakithi engifuna ukukhuluma. Kunomuntu okhomenti ku YouTube wami. Wabuza kimi mkhulu
ngempela mkhulu ngicela ungikhulumela iqiniso. Lento yokuthwala ikhona yini? Ukuthela umuntu ucomment angimazi ngibani igama. Mbombe nje icomment. Uyangizwa? Ya baba. Ngathi mina kuwe angeke niyicomment lelo ku YouTube ngicela ungifonele. Wafona ngikhuluma nawe baba lo fonele wabuza yona lento uyibuzile kimi. Kwase kwaphela i-airtime yakhe nami ngishanga ama network la ngangikhona. Nayi answer yakho khehla lami. Lento oyibuzile ikhona. Akudlalwa ngabantu. Uma ngabe ufuna iproof awusondelela kimi. Ngisetolifeni kwalenze eqonqa. Yobona oronda abamnyama abayi7. Sobufikile lapha. Ufone uthi mkhulu ngifuna iproof ukuthi lento yokuthwala nyani into yangempela. Mina ngithi ngokwesintu sakithi isiziba sivuka ngodondolo. Woza ungabisakhuluma. Woza uzoyiprove ikhona noma cha. Yanantini baba? Ngikhuluma nawe wena wenze icomment wabuza ukuthi kanti lento ikhona nyani noma kudlalwa ngabantu nje ayisekho into enjalo. Mina ngithi woza uzoyiprove ukuthi khona noma cha. Ungabisakhuluma into okuningi. Woza funa direction kimi. Woza ufikele ekhaya. Zokunika mina. Ngo! Mthakathi ovunyiweyo mina mfuthu unazi ibhokwe. Angekho kwelapho kodwa bengidlula nje kule comment. Ngisekuthinini woza uzothatha into yebhola yafumaneka manje kodwa ukuthi ngishabe izitha. Bengikhumuluma nje le comment mfuthu. Asihlali ngabantu thina. Mafuna into ephilayo woza. Funa into empelayo. Woza. I question walendo. Uzozibonela wena. Kodwa bubuxoki. Ayibubuxoki. Woyo uzibonela nguwe uyophinda futhi ucomment back. Uthi, "Hey, bengicimba izinto ngiyazazi emhlabeni. Ukhona ngokwazi. Ngikubonile futhi." Nayi le namba ungahluka nayo. 067 9469 570. Ngiyabingelela kubo bantu bonke, ngiyathokoza kumakhosi onke, ngithokoza kubo bantu bonke, ngiyahlonipha kubantu bonke. Elami legcineni lithi #ayikho inkomo yobuthongo. Hlonipha umuntu kuze nawe umuntu akuhloniphe. Cama.